Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngicela uAllah asivule amehlo sonke. Le nkulumo le engizoyikhuluma la kungenzeka iaccount yami ivalwe futhi. Kodwa ngizokhuluma ngoba iqiniso. Ngo-1835 iAfrika kwakuyizwe elinothile elinakho konke. AmaBritain athumela umuntu la eAfrika kwathiwa akaka ayobheka izwekazi lase-Afrika ukuthi indawo enjani. Angazi noma use Makaras noma use Caracas, something like that. Kodwa nje lento le ngizoyikhuluma ijulile kakhulu. Wafika lo muntu lo wabheka wabona. Wathumela umlayezo kwela kube eBritain ukuthi hey bafowethu angaze ngayibona into enje. Akunamaphara la njengoba thina sinamaphara lapha eBritain. Akunayigebengu la njengoba thina sineyigebengu lapho. Akunabathakathi la njengoba thina sinabathakathi lapho. Akunayimfamona la njengoba thina sineyimfamona lapho sijelanela sodwa. Siba nomona simonelana sodwa. Ayikho lento kulezo kazi lase-Afrika. Abantu la bayaphila, abaswele lutho, banakho konke, bafuyile, ayikho into abayiswele labantu laba. Bayiphila nje impilo emnandi. Banomgogodla wabo, labantu bakhonza umdali wabo, bakhonza umdali ngeqiniso. Uma ungangikholwa uvule incwadi yabaLevi 26. Wehle naye uyofika kulokuzana kuverse 14. From ku14 ukuya phansi eqaliqalekiso. Manje bayambuza belungu manje amangisi ukuthi hey wena siyakuzwa wena. Manje uthi labantu la abacebile banayo yonke into ayikho into abanganayo kulelo zwekazi labo lase-Afrika uthi yebo. Bathi manje wena njengenjula yabuchopho njengonjengalwazi ucabanga ukuthi wena ukuze labantu laba lento yabo singene kubo sithathe lento yabo kube yethu ucabanga ukuthi wena senze njani? Uthi lo muntu lo break their backbone. Mayini ngaphula uma singahlangana siphule umgogodla wabo. Yini umgogodla wabo? Yilo uNkulunkulu umvelinqangi lo abamkhonzayo. Uyabona masingababhayizisa kulomvelinqangi kulo uNkulunkulu umdala weinsuku, umenzi weinto zonke, umdali weinto zonke lo abamkhonzayo. Uma singababhayizisa kuye sibakhiphe kuye sibakhonzisa abanye onkulunkulu abangabazi. Sibalethele wethu uNkulunkulu thina esifuna ukuthi bamkhonze khona bezophambana nalomvelinqangi bese siyakhona ukuthi singene kubo. Nangempela ke bangena kithi ngani? Bangena ngeBhayibheli. Mabengena ngaleli Bhayibheli bathini? Bathi basilethele inkolo. Ekusiletheleni kwabo inkolo kanti benzani? Bahalela umhlaba wethu, bahalela amazwe ethu, bahalela umcebo wethu. Baqala beza neBhayibheli. Bathe sebeze neBhayibheli baqala manje bayidivide iAfrika, bayihlukanisa iAfrika. Wena ususeGibhithe, wena useNigeria, wena useAlgeria, wena useMorocco, wena useSenegal, wena useGambia, wena useMauritania, wena useSomalia, wena useZimbabwe. Bayihlukanisa iAfrika. Izwe lethu sasiphila kamnandi. Ngingayidingi passport mangabe ngisuka la ngiye eMozambique kwaSoshangana. Ngingayidingi passport mangisuka la ngiye eZimbabwe kumzilikazi. Ngingayidingi passport mangabe ngisuka la ngiye eKenya. Ngingayidingi passport mangabe ngisuka la ngiye eUganda ko Isaac Lisima. Ngingayidingi passport. Ngingayidingi passport mangisuka la ngiye eLibya ko Muammar Gaddafi. Wafika belungu bathi hayi umfenu yena kodwa nje kumele angenze sinoma kanjani. Kumele manje mayefuna ukuza kuwe athathe imvume. Acela imvume. Zaqala lapho ke inkinga zamapassport zokuthi manje ngidinga ipassport mangabe kufanele ngiyovakashela umfowethu. Baqala manje basidivide, basihlukanisa, basidungulula, bangena phakathi ukuthi basihlukanisa, bafaka inzondo phakathi kwethu. Babulala abafowethu, babulala odadewethu, baba rape, badlengula ogogo, badlengula omama, bathatha abafowethu babenza ama slaves njengoba ubona kuba ne slave trader. Ngishilo ngathi lento le engiyikhulumayo la ngenzeke iaccount yami ivale kodwa ngoba izovala iqiniso ngilikhulumile kulungile. Yingakho ke namhlanje eAfrika sinababulali, sineyigebengu, sinemgulukudu, sineyintswela boya.
sinomahosha, abantu abadayisa ngemzimba, sinenkonkoni zabesilisa nabesifazane, sinamaphara, sinabonyawupe, sinayo yonke lento lena. Kudliwa ama-drugs eSouth Africa nase-Afrika yonkana, bayenza ngamabomu lento ngoba befuna ukusicolonizer. Ngempela basicolonizile. Yabona le ncwadi le engiyiphethe yisona sikhali abasisebenzisile. Bathe sebenzile yonke lento le ekungamelanga ukuthi yenziwe, bayidunga eAfrika bayiqeda, base besilethela le ncwadi le enomthetho othini: ungabulali, ungebi, ungaphingi, ungafakaza amanga, ungafisi into kamakhelwane. Besho bokhuluma zonke lezi zinto lezi bona sebezenzile. Babulele, baphinga, balala nogogo bethu, badlwengula, babulala ingane zakwethu, babulala oma, bathatha umcebo wethu, bathatha umhlaba wethu, bathatha konke okungokwethu, basixabanisa, basixova, benza yonke into. Baqala manje yangena inhlupheko, bafaka ama-sanctions, yangena inhlupheko. Yingako kunje namhlanje samukela le ncwadi le. Cela ukuthi bafowethu sivule amehlo. Bonke abantu laba abakholelwa ngokweqiniso kule ncwadi le, wazi ukuthi wena ukholelwa encindezelweni eyafika izocindezela wena. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.